Dadewethu, njengoba uyazi dala sisonke as sister wami nobrother wakho nje kanjalo nje. Uyayazi ukuthi sesihambe isikhathi eside ngizama lento lena, nawe uyazi ukuthi ngiyayifisa ukuthi kwenzeke ngithole ubaba, yonke into uyayazi. Sesihambe kakhulu saye emakhaya, uyabona banqaba. Noma ngapha uyonqaba ukuthi kube nguye oya lapha yana confirm, uyabona. Ke ndacinga enye indlela enoba lula endicabanga ukuthi ingasebenza nayo, like kube ne-DNA test yakho nami, check i-DNA test, then kuhanjiswa ama-results from la aye lapha emakhaya. Mhlawumbe yiyona ndlela abanobona ngayo ukuthi siligazi eliyi-one, sizalwa ngubaba yedwa. Yiyo nje into endiyicingayo engathi ingasebenza. Nilabekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nenabendlondle nophaphe ekhanda enhla nasezansi kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Igama lami King Sicaka ngokaluqa insizwa zethu Sicaka esisha impunyelo mfoka amancisa kancane ayidedele intombambisweni ubhambathe emhlane amagwala amalana nomendawo avoko kufilanga. Yinhlihliya lesinde ehlekisa amageda engoma nasemntubathu indaba zakhe ehlele khophe mhla zaphuma ke kanjani. Mahlombe abanzi ogijima nenkinga ngathi akunalutho. Siyabingelela ingane zakho sithemba ukuthi abantu baphilile egameni lohlelo ke olubizwa ukuthi Angimazi Ubaba. Sizokhumbula kwenye isizini yokuqala sike sadinga indaba ezifana lezi, saguduza amazwe ngamazwe, indawo neindawo sifuna ubaba. Kwacaca ukuthi abanye endapha ngokungabathola, abanye noma sibathola kodwa ingqinamba iningi. Kucace ukuthi akulingani nathi, kunomthetho phakathi. Into ke mayiseyangena umthetho kufanele ukuthi amagama wabuke uwabale ukuthi ungena kuphi, ucila kuphi, ugcina phi. Nabantu asuke besibhalele ba endapha beshaya indiya sibona no ukuze sigcina sisave igama lethu asime sizobalinda up until babuye. But ngenxa yabantu ke abaningi abathi alibuye uhlelo, libuyile ke season 2 sikhona ke la sizothi Angimazi Ubaba. Igama lami sengishilo, asingene kohlelweni ngqo. Ngaphambi kokuthi singene ohlelweni ke sifisa ukwazi ukuthi abantu ba subscribe, ba like, ba comment, benza wonke abangakwenza ukwenza lo mndeni ukhulu usuku nosuku. Asibingelele isihambeli sethu bhuti. Sawubona. Sawubona kunjani bhuti? Sikhona njani? Siyakhona. Mfowethu, ninjani? Yasizwe nje ukuthi ubani mfowethu? Igama ndingusapho ifane ndingowakwaXoki, ikhaya lise-Eastern Cape. Xoki zithini ngaza xo? Abanye yabona Eastern Cape. Ojem ozotsho Ntunzela. Ntunzela. Yeah. Phana kwindawo abathi kuse Nqamakhwe, ilali abathi kusemkhwezweni. Hayi. Indawo engibuya kuzo. Umuntu mayisukazi language yakhe nendawo adabuka kuyo nokuyiqhatsha ukuzolimini uzwe ukuthi no man sengiyafisa ukwazi Nqamakho, the Nqamakho. Yeah. Sengifisa ukwazi khona ngqo. Mathi uchazela umuntu ongayazi Nqamakho nabantu bakhona, abantu abakanjani? Nqamakhwe zilali like rural areas. Yeah, ilali ngqo. Indawo smallanyana town nje. But abantu bakhona ba right nje. Okay. Bayazihlonipha, bahluphi, ayindawo right nje. Awu, kanza kwethu niyalizwela ke sinayo ke insizwa la izobalisa ngedaba layo ke isizwe ukuthi kwenzakalani odabeni lokuthi Angimazi Ubaba. Kodwa ngaphambi kokuthi siqale ifisa ukunichazela ukuthi ke njengoba nibona uhlelo lwethu silethela lokotho ezinhle ngabaka Black Life Beer. Black Life Beer ke ubia osuthokozelwa abantu abaningi bekhala ngokuthi emphinjeni uyashelela wehla njengobisi, ungahamba ke uyitholelo wakho nawe uze ukuthi ukoma akucimeki na. Ngane kwethu asiqede ezokoma singenela udabeni size ngalo Angimazi Ubaba. Lithuni udaba lika mfowethu? Bhuti omdala, mna ngokuzalwa kahle ngizalelwe eGoli. Okay, yeah. Ngizalelwe eGoli, ngakhulela khona. Amabanga wamaphansi ukufunda ngifunde khona vele eGoli. Ngihlala noma ngikhuliswe nguye kahle noma. Okay. Ngokuhamba kwexesha ke ndabuyele eEastern Cape, abo high school ndabafunda khona. Kanjalo nje uhambeni kwexesha masengigqiba isikolo nami ngibona impilo ke kumele ndizizamele impilo sendimdala. Yanyukela back
eGauteng. Malifika eGauteng hayi nje umuntu wazizamela omatoho ngaze ngawuthola umsebenzi kwenye inkampani amafemu. Yabe ngisebenza khona ke kuthe mawuhamba ixesha ngabona ukuthi no njengendoda hey ngiyabona ezinye izinto azibhalanseli kahle nawe uyayazi nje ngendoda ukuthi kunezinto ezifunisa umndeni more special kwabo baba isibongo esi-straight khona amasiko akobaba ngimele ngibe wenze uyabona ngiyabethakala ndifuna ubaba angimazi mandivuka ngendaba ngoma hayi uhamba ngisakhulelwe vele esakhulelwe yena mina ngiseseswini ngisesemncane bahlukana khona lapha eGoli ebesebenza emakhishini uma yena nguguarding boy bahlangana kanjalo kwabe kuphuma mina yabo so ubaba ndimazi ngelihlo lenyama so ngiyamdinga noba ngitholanga yena like isibongo sami apha buya khona ndiyazi ya ndibane nabanye bomndeni igazi lami kanjalo injalo ngingavuya nje uba ngiyanceda kanjalo. Manje mfowethu ngoba uyasho ukuthi uma ukhona uyena umuntu onolwazi lomntwana ukuthi uzalwaphi. Luthini udaba lakhe uma ukhuluma naye ngale ndaba? Ngizamile iminyaka 4 years phelile ngizama uyanqaba uyala. Akavuma ngazi mhlawumbe kwabane ingxabano kubo nabo maybe ubaba zange ikhona nje ingxabano phakathi kwabo bethu ukwehlukana kwabo so that's why manje akafuni nova ngendaba yakhe yabo man ngicela nje ngicela bayi kwabo baba ndifuna ukuyazi kodata hayi akangeni le sure yini mawubuka ukuhlukumezeka kwakhe ngendaba yokunyamalala kababa noma khona okunye ongale kwalokho ngikanijongile noba wavele nje noba nje bavele nje wanyamalala azange abe naso isandla ekukhuliseni mina izinto ezikanje xa ngicinga xa nibona ngoba if babe xa bene ngendaba zabo bekumele bangena indawo usho ukuthi azange utata nikhulise into ezikanjalo kodwa ke uma uyayi-understanda leyo ukuthi njengoba ubushilo ukuthi sukhulile udinga into yesibongo udinga ukulungisa izinto zakho njengomuntu wesilisa kodwa manje edinga isibongo ngqo nomsamo walapho ozalelwa khona uma umlandisa ngaleyo ndlela kukhona kubona noma still umile kwelokuthi akayingeni hayi uzamile ukungixhumanisa nomuntu owayesebenza nobaba uzamile ungixhumanisa naye bayi nanku umuntu owayesebenza naye ndadibana naye ke lo tata lo yena lo tata into awayenzayo wangixhumanisa nenye intombazane xa ndithi ndiyafind out no le ntombazane ngixhumanisa nayo utsho ukuthi isibongo esi-1 kanti ngisebenza nayo le ntombazane nasebenza nayo saxoxa nje sibizana dade emsebenzini kanjalo manje ukuthatha kuyisa straight kuyena usisi for ukuthi akusize ngani ukuthi angisize ngese sibongo sikwazi ukuthi ngathi unalo ulwazi ukuthi singaya ekhaya bathi kuse KZN empangeni empangeni saya ke khona lapha nama ngifika khona lapha yana empangeni usizo engilifumene like alukho ayibambeki because of lapha ngeke kuze mina bathi soze kuze mina ngimdala so senizofuna ubaba umuntu abanganaze ngiqhamuka ndingaka ingathi ngakuza uma ngathi kungaza yena umama ongizalayo as straight unfortunately uyanqaba ke akafuni uyabona ingxaki lapho manje bona babelieve wona mawuza sequ nje bathi iza noma kuba uyena osho ukuthi lengane yala ekhaya yena uma kodwa uyakwazi lapha empangeni noma naye wayengakwazi nje wagcina ngibabona abazana eGoli bayaphelela eGoli indaba yabo injalo angazi ke mhlambe nawe mawuhleli lapho ubukela khona okuzwayo okucacayo kodwa umfowethu mayichaza indaba yakhe icace pha ukuthi njengoba nje eseGoli yonke into ayaziyo uyitholela eGoli kodwa okubaleka kakhulu ukhulelele Eastern Cape la kholela khona khulisa ugogo mfowethu le ngicishe ngayikhohle ukuthi uma kushuthi ngesikhathi ekuthumelela Eastern Cape kwakungenxa ukuthi yena ufuna sala asebenze la ugogo akukhulisa uba bese vele engabonakala indawo injalo
enjalo. Mangisuka la eGoli fike eEastern Cape ndafunda vele ngikhuliswe ngugogo. Ya umama esaqhubeka esebenza ngapha. At least naye xa ngicinge befuna ichance ithuba lokuthi abe busy ngumsebenzi. Nokunye kuseceleni. Injalo. So kuwena mangabe uhleli nje ubhekile ama chances ukuthi lento exazululeke noma mhlawumbe uyithole impendulo zalento oyidingayo akhona mayekhona akhona kanjani ngoba thina ngokwethu angazi noma singakwazi ukuphinda sithole umasi incengethe thina ngokwethu. Hayi aniboni ukuthi ngingasebenza okho bani thina nizofuna uma awuyala uyanqaba. Mina ngicinga ba enye plan eninongizamela yona mhlambe nithathe lo ntombazana lo ngisebenza naye. Okay. Lo walapha yana straight empangeni. Usisi lo. Okay. Yeah, mhlambe into ezifana noma DNA kanje. Yeah, ukuba kuyabonakala ukuthi vele singabegazi kuhanjiswe lo ma result khona kulamdeni. What if lapha sebefike bethi bay understand lento DNA bachazele kahle ngayo? Yo, kuzoba nzima yo. Ngoba abantu basemakhaya kunokwenza bathi sifuna umama nothi yo. Kunzima ndazi uba ninganinceda kanjani. Kodwa wena ngokubuka kwakhe yona option esikhona le ngoba kama uyayibona. Yiyo njengamanje ndiyibonayo ukuthi mhlawumbe ingasebenzela ngalomzuzu. Mfowethu ngoba ubhalile sakhuluma nawe sizamele ukumthola usisi lo enisebenza naye odadweni ukuthi simmemezela mhlambe sibone kungcono ukuthi ukhulume phambi kwakhe nathi sikhona sibe middleman ukhulume siza ukuthi respond yakhe ithini kulolu daba singavele sikhulume naye thina siqede kodwa kummema kwethu la sithe nje kukhona sizokhuluma ngakho naye simchazelanga ngawe uzobe ethuka naye maye kubona la. Okay. Kushuthi ke mayisefika esocela ukuthi usibeke isitori sakho ukuthi ucabanga ukuthi kwenzakaleni ucelane kuyena isizathu siphi yonke into eqonde sizwe kuyena ukuthi uyavuma from there ke sibone ukuthi kumove kanjani siya forward. Hayi iyavakala futhi hayi yabulela kakhulu ngelo thuba lelo. Ndinethemba bayi yonke into izahamba kahle. Cela nini ndiphele lithuba yini nimzisa. Okay, asenzeni kanjena ke asithi ihulukuqu Dola masibuya ngapha sizobuya sisemtholile sisi ngoba ukhona around siseGauteng la sikhona eRosberg la sizasho ukuthi Black Life izinze khona kulezi insuku sizomthola sifike naye siza ukuthi okwakho kuphawula kuthini ekuhambeni kwakhe nobhuti uyayivuma into ezicela eqhamuka kubhuti ukuze sikwazi phela ukuhambisa le DNA lapha ekhaya bamamukela ubhuti njengomunye welunga lomndeni awuhlale siyabuya. Alright ke siphinde sinamukele njengoba sithembisile ukuthi esigabeni sethu sesithathu sizogijima sibuye nayo sisi na osekhona siyaphinda siyanamukela once again ohlelweni qhubeka ke subscribe like comment ube umndeni okhulu usuku nosuku ungakhohlwa ke lolu hlelo nolilethelwa yilokho ezinhle ngabaka Black Life Beer. Black Life Beer ke ubeer omusha sha othokozela abantu kakhulu abathi ke emphinjeni uyashelela nawe ke ungayitholela wakho njengamanani aphansi u50 kuphela uthola wakho uyiphuzela uyizwela ubumnandi bamankwebevu. Okay, asiqhubeke ke nohlelo siza ukuthi lo hamba lifika sisawubona. Yebo njani bhuti? Sikhona sinjani ni? Siyaphila. Uyaqabani ngashoshana uliphi nje ngithi ngiyakhuluma. Hayibo, indaba. Hayi. Phela la igoli ngenithembe. Samasibheke impela kodwa ngenithemba thembe kahle. Ngapha niyathinda. Ngangikwenzi lokho abanye bayakwenza kodwa ayimini. Okay. Umsulu. Yebo. Alright bhuti. Ngisasemsulu. Bhuti. Right bhuti. Ngisase right. Sesibuya la. Yeah, ngiyena. Okay. Sisi uyamazi ubhuti? Yebo mina nobhuti sisebenza sonke. Okay. Ukumazi kwakho ukuhamba kufika iphi ngiqale kanjani ukumazi ukulephi izinga ekwazana kweni nobabe? Mina nobhuti sisondelana kakhulu. Ubhuti njengoba sazana emsebenzini mangizi-introducer ngimtshela isibongo sami sanje uthi hayi isibongo sakhe baba wami. Hayi-ke ila ngicala umbiza khona ngobhuti naye ngibiza ngodadewethu yabo. So vele ke naye-ke yabona nge-lunch time sidle sonke lunch. Okay.
yebo nje So sweet. good friends. Yebo. So ubhuti uyasixoxela ukuthi kuhambe kwafika esikhathini la khona kade nabangani up until azathola udaba lokuthi nezihlobo weza kuwe wazokhuluma leyo nto wamthatha wamyisa ekhaya la bafike bamrejecta khona ukuthi cha ubaba onizala nobabili wayengakaze yena amethule ekhaya so abakwazi uqinisekisa ake sizosayid lakho ngalolo daba ukuthi kufike kanjani kuwena kwenzakaleni enhlizweni yakho since usho ukuthi since wamazi benlo brothers and sisters akaze kuhluke lutho. Into enzakala ngobhuti ukuthi ubhuti waye kumngani kababa. Ubhuti athulaye lo mama wakhe kumngani kababa. Kanti vele nami ngoba anithi umngani kababa bekazi ukuthi la ikhole sihlalaphi. Yes. Wamlayela kimi. Yeah. Kanti makamlayela kimi ngecoincidence sisebenza sonke. Ngiyazana vele. Yebo. So manje njengoba ngithi ngiyayizwa idaba lakhe nevele lobhlungu ngoba nami mangakhulisanga ubaba futhi yabona mawumntana omfana ufuna isibongo nani kuba bhlungu yabo ngamdabukela ngathi hayi asambeke esekhaya sobatshela kanje kodwa manje inkinga iba ukuthi ekhaya bathi ubaba zangazathini unengane ngaphandle and njengoba ubaba athi bathi ubaba kabangani ingane yangaphandle bathi eze nomama wakhe mama wakhe yena athi ubafunana abantu abangakhulisile. Sure. Manje mina ngizithola sengihleli emaphakathini ngoba mina nobhuti literally singabobhuti nosisi emsebenzini. Akaze kufike even into engicabanga ukuthi uvuka ufile ngazi ukuthi ngaba boyfriend yakho sididi. Hayi ubhuti mina nobhuti nje nanoma nje kuyi weekend nje maka ngathi nje yesisi month end asize nje so shaya i-black life ngizobe ngilapho ngoba ngiyazi nje ubhuti yebo nje kuba mnandi nje ngimthembile uyamazi nomuntu wami nami ngiyamazi umuntu wakhe nje kumnandi. Okay shooting ngamanye amazwi belingadingi ukuthi uze confirm ukuthi ngabandana na connect aqala until today. Yebo. Alright akasithembeke ma ukuthi kule ndlela ozizwa ngayo noma eseveza udaba akucelele lo nthuze la uzolithatha ngendlela efanayo kodwa ke sizodedela yena umfowethu nangu usisi mhlambe akubekele yena lokho kwangibekela khona. Dadewethu njengoba uyazi dala sisonke as sister wami nobrother wakho nje kanjalo nje uyayazi ukuthi sesihambe isikhathi eside ngizama lento lena na uyazi ukuthi ngiyayifisa ukuthi kwenzeke ngithola ubaba yonke into uyayazi sesihambe kakhulu saye emakhaya uyabona banqaba noma ngapha uyonqaba ukuthi benguye oya lapha yana confirm uyabona ngenda cinga enye indlela enobalula endicabanga ukuthi ingasebenza nayo like kube ne DNA test yakho nami check i-DNA test then kuhanjiswa ama results from la aye lapha emakhaya mhlawumbe iyona ndlela abanobona ngayo ukuthi siligazi eliwani sizalwa ngubaba yedwa yiyo nje into endicingayo engathi ingasebenza. Hayi mina i-DNA anginankinga ngayo kodwa nje I hope lento le ingangichathanisi nabantu basekhaya ngoba yabona nje njengoba bashilo ukuthi bafuna umama wakhe bese mina kuba ngathi ngihambela abantu abadala phambili kodwa ngiya-understand ukuthi nayo ubhuti ayidinga i-closure so njengoba idinga i-closure mina ngingamsiza ubhuti ukuthi vele senze i-DNA sibone ukuthi ngempela sinobaba oyedwa ubhuti nosisi bethu aphelele emsebenzini kuyaxhumanisa nasegazini na. Mhlawumbe angibuze lokho sasukuthi kuwena lapha ekhaya kini ma ukhuluma nabo ngezinto ezisuke zi-serious ba abantu abakulalelayo mhlawumbe mawubuka kulesi simo lesi bazokulalela senzo ake wafika nobhuti bamrejecta phambi kwakho mase ufika ne-DNA test okuyinto engacabanga ukuthi emakhaya bayijwayele kakhulu unayo indlela yokuthi uzobatoboza kanjani ukuze bakuzwe this time around. Emaqinisweni angazi ngoba inkinga enkulu kakhulu abobhuti abadala abobhuti abadala uyabazi nje banjani. Oh yeah.
and futhi nanoma bazothi bazoamukela ubhuti omncane uma uthi uzamukela ubhuti omncane uqala kuphi ubudlelwane sibuqala kanjani ngoba sisazofundana uhlonipha kanjani yabo akuphelele endabeni yokuthi sazi iqiniso kuzofanele ukuthi kuphinde kwakhe ubudlelwane and kwakhe ubudlelwane akholula kodwa mangabe naye uzokwazi ukuthi athobele imithetho yasekhaya ngoba elinye nelinye ikhaya linomthetho wakhona yebo and phela nabo bhuti nabo njengabo bhuti abadala bazofuna ukuthi mangabe sokufika umfana omncane ekhaya ba respect njengabo bhuti abadala bese endabeni kama uma vele yangithusa ngoba ngiyazi ukuthi uma uzoba nenhliziyo ebuhlungu ngoba baba kamtshelanga lento le uma wayazi nje baba asebenza eGoli baba eza ekhaya makuvalwa ngabo Gudi nabo Christmas manje ukuthi azwe into kanje engaka angiboni ukuthi izomphatha kahle yebo so bhuti wami wena ukhulelele eNqabako eNqabako la ukhulele khona kuliswa kalukazi njengamanje mawukuthi lento ifika esiphethweni sokuthi bayamukela ekhaya ilandzela khona nosisi kuyaphoqa ukuthi ushite isibongo noma mhlambe wena ufuna into zamasiko kuphela nje ukuthi ilungiswe ntomsami awushintshe isibongo because ngibuka lento ukuthi uma wakho njengoba ngayamukeli obviously nogogo ngiyamukela uma usewile ekhaya bakwamukela bethi bafuna ushintshe isibongo bizwe ngabo uzobathini laba bobabili indaba yesibongo akuright angifuni sichange sona akuna what if kini bafuna usishintshe ukuze baqinisekise ukuthi usuyingane la ekhaya ngokuphelele uyabona ke la kuzonyanzeleka ba ndiqale ngibe nendlela okhuluma nabo bogogo ngapha kwela side bazwisise ukuthi kwenzakalani ingxaki nomama kuphela abanye bomndeni bayafuna ukubona yonke lento ku right uma ngicabanga ukuthi kungaba difficult kungaba nzima kungenzeki ukuthi ku-change isibongo makumele ukuthi siya-change but mfowethu uyindoda ekugcineni usukhulile nawe cishe ukuba usunabantwana abangabakho kule nto le yenziwa ubaba okuzalayo isiphi isifundo ophuma naso noyala ngazo amanye amadoda ey'nganeni zawo ke manje-ke enokushoyo engingakutsho mna indoda nendoda la ihamba khona kumele iyazi la ihamba khona bayaganga abanye ngapha but kugcine sekuvela indaba zengane ingane ngase ingayiboni leyo nto leyo ingayifili ikhule ngaphandle kobaba introduce uhlale nomfazi wakho or nefamily uchaza ukuthi kunodaba olukanje nakanje nakanje sekonakele kubonisa ukuthi kumosha kulungiswa kuphi ingane ikhule iyazi ekhaya ngoba kune challenges izinto eziningi more special thina amadoda amasiko kanje uyabo sogcina wenza amasiko arongo kanti indaba ikhombele izinto zingahlangani yabo injalo nje ngenza ukuthi sithemba ukuthi khona nekubambana ekufundayo kulolu hlelo esinalo namhlanje libizwa ukuthi angimazi ubaba qinisekisa ukuthi uma uyindoda uzele uyindoda uhambile wantshontsha ngaphandle icala lakho aliphenduka kube lezingane zakho ngoba uma ingane sayintula sengasakwazi ukuthola izinto eziqondile according to isibongo sazo zisala zibana inkingi uma wona usuflathela leli usekule ngamagede ahlabayo kufanele-ke ukuthi yonke into oyenzayo uyiqonde namhlanje ukuthi kusasa ngenza umonakalo kungasekho wena sekukhona abanye akufuna baqhubeka izimpilo zabo ziye phambili igama lohlelo-ke libizwa ukuthi angimazi ubaba phinde ulandele episode elandelayo masisuka la siyobona ukuthi le DNA izosebenzani ngendlela bakwazi ukuthola ubulungiswa baqhubeke babosisi nobhuti intokozo ibe khona kubhuti aqhubeke phambili sale kahle